washo manzi izintabe kwanobamba. Funa washo manzi. Asha manzi. Asha. Asha manzi. Asha. Asha manzi. Asha. Asha manzi. Asha. Sanibona mahathi. Wena usematheni, wena usekushumayeleni, sebethu umkhosana uzwanga nga zifunda ntuleleni luyamemeza usuthu. Uzobona wena usematheni, sebethu awuzwanga nga wena usematheni, uzobona wena usekushumayele, uzobona abawuhlaba umkhosi abawuhlabanga wena usematheni, uzobona wena usekushumayeleni abawuhlabanga wena usematheni, uzobona wena usematheni, uziholela wena usematheni, uzobona wena usematheni, uziholela ufunda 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 wena wendlovu Dabezetha angene kophefula angena mama ngosuda isebaleni izinsizwa enkulu ngeyohlanga bathi nangu uyameme isebaleni izinsizwa kwano yangena kophefula yangena mama ngosuda isebaleni izinsizwa zakhonkothi zinjojela siyakhonkothwa mama ngosuda isebaleni izinsizwa yangene yophefula yangena makhakhamela isebaleni izinsizwa kwano inkulu ngeyohlanga bathi nangu uyameme isebaleni izinsizwa ladume kusene phangano oyangena mama ngosuda isebaleni izinsizwa kwanongoma wena wendlovu Dabezetha
Shenge. Sokalisa. Siyathokoza kakhulu kumabu Hlengwa nodadewethu uLizel. Abantwana basendlunkulu bonke izindlu zonkosi. Ikakhulu abantwana bengonyama ebuzile abakhona nazo zonke izindlu zenkosi. Amakhosi asendlunkulu onke. Khuleke kuwe baba uBulawayo nabo bonke ubuholi beqembu kanye nawo wonke amaqembu nje akhona ezombusazwe. Ngizosho kube kufishane nje bese ngihlala phansi ukuthi njalo manje beza umntwana okwaphinda angene niqala ngokuthi umntwana nithi Prince Mangosuthu Buthelezi. Ngiyajabula ukuthi nikhumbulele ukuthi asize lapha sisho ukuthi niyayithi Prince ngoba uzalwa umntwana uMagogo usibelelo ungangezinye uMantenti kaDenizulu ongudade wabo wenkosi uSolomon engumkhulu wethu nje basimla. Ingakho ebizwa ngokuthiwa umntwana. Wasehambe yakwaButhelezi wafika inkosi uMatholi iganwe onkosikazi abayishumi kodwa wafika wadla umuzi umntwana uMagogo. Ingakho eyinkosi yakwaButhelezi futhi. Ngakho ke ukuba undunankulu kaZulu ukuthatha nje ngoba vele kwaButhelezi umthambo wakhona ukusuka kumnyamana. Sibonga kakhulu. Zimbili nje izinto engizoyikhuluma bese ngiba nesicelo sodwa ngihlale phansi. Umntwana okwaphinda ngene uthi mayexoxa sengimdala ngaka ngihlele eParliament ngilinde nje isihloko kukhulunywe ngonyama trust ikhulunywe phembi kwami ngikhona. Siyazi ukuthi ke ilegacy yakhe umntwana walala waphupha wawubhala umthetho sisekelo wengonyama trust. Ngakho isizwe sabaZulu sihlukile sodwa eSouth Africa sinomhlaba ngenxa yomntwana. Ngithi ke kuhulumeni kazwelonke nakuhulumeni weprovince nakusebukhosini nje uma nike nadlala ngomhlaba niyobe nuthintile uZulu. Okwesibili leli iprovince eKwaZulu Natal ihlukile kuwonke amanye province ngoba ngesikhathi sikahulumeni wakwaZulu umntwana wakaphinda ngene wenza ukuthi silo sivula iParliament wawelela nakho kudemocracy. Na namhlanje silo isosodwa esakwaZulu esivula iParliament. Siyethemba ukuthi kuzohlala kunjalo uma umntwana imisebenzi yakhe ibibonakala. Ngithanda ukugcina ngalesi sicelo esodwa. Sengathi uhulumeni kazwelonke kakhulukazi umnyango waKhokta nohulumeni wesifundazwe umnyango waKhokta bangahlala bexoxe ukuze beestablish a fully fledged office of the traditional prime minister. Ngoba umntwana ubesiphethe nje lesi sikhundla ngekhono namandla akhe. Angiboni ukuthi ukhona ozophinda ahlale kulesi sikhundla uma uhulumeni ngesisingathe asenze asifake ku-organogram asinikeze imisebenzi yonke yaso u-traditional prime minister. Bese ke ngokwasendlunkulu basirecognize futhi isikhundla uhulumeni asazi isikhundla somntwana omkhulu ngoba zikhundla lezi ezobukhosi futhi lamakhosi angaphezulu kwa300 awakwazi ukusebenza kahle ngaphandle kokuqiniswa ilezi ikhundla esikandunankulu kaZulu nesomntwana omkhulu. Ngiyathokoza.